indaba zehora lesikhombisa sigwethelana zimabukhome komkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli nazo inohlonze kusihlwa nje. We would have once in a while need to implement load shedding if we do exceed unplanned outages beyond 13,000 megawatts. I-Eskom ilwehlisele esigabeni sesine uhlelo lokucisha konga ugesi ngentathakusa namhlanje lisuka esigabeni sesithupha ebesimenyezelwe izolo. I would like to clearly indicate that disciplinary processes, internal disciplinary processes are in progress. Iqembu umkhonto wesizwe lithi alikho nelilodwa ilungu lalo elizophathwa ngokukhethekile. Lokhu njengoba seliqalile inyathelo zokuqondisa igwegwe uDuduzile Zuma Sambudla ngemva kokuchapha ngenhlamvu nobhala jikelele waleli qembu uFloyd Shivambu. One of the biggest challenges facing the SABC is the issue of funding, what they call the public mandate. Ikomiti lasephalamende elibhekele ezokuxhumana belivakashele komkhulu lomsakazo lomphakathi SABC e-Auckland Park ngenhloso yokubhunga ngamasu angasiza ukusimamisa lenkampani. Mbukeli sikubingelele sikamukele indabeni zakusihlwa igama lami noXolo Mamtshali wakwaMwali. Sibonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje kusihlwa. Inkampani yephehla ugesi kuleli iEskom ilwehlisele esigabeni sesine uhlelo lokucisha ngogesi ngemva kokuthi ibimemezele isigaba sesithupha salolu hlelo ngentathakusa yayizolo. Okwesibili ke kulonyaka mbukeli kumenyezelwa lolu hlelo kanti lenkampani inethemba lokuthi kuzophela isonto isimo sesibiyelekwe sejwayelekile malungana nokuphakelwa kogesi. Inkampani yephehla iphinde ihlinzeke ngogesi iEskom seyehlise isigaba sohlelo lokucisha konga ugesi sisuka esigabeni sesithupha saya kwesesine. Lokho kuza njengoba iEskom esekwazile ukulungisa isiphehlimandla zayo eziyisishiyagalombili kweziyilishumi ebezephukile eziteshini ezintathu. We are confident based on what has been done since Saturday, our teams working around the clock and the units that we have brought back. As I said, that the 5 units at Majuba are already back on. From the 4 that we lost at Camden, 2 is already on. We have managed to bring 8 units back into the unit within this short space of time. And I think that is the tremendous work of the teams, ensuring that we get out of this situation as soon as possible. Khondla senkampani sithi izwe alikaphumi ogibeni lohlelo lokucisha konga ugesi. Ngakho-ke izigameko ezifuze lesi zisangenzeka esikhathini esizayo. I think we're still not out of the woods. We would have once in a while need to implement load shedding if we do exceed unplanned outages beyond 13,000 megawatts, which is what we've been saying all along. It has been part of our messaging to say we are not out of the woods. We are only suspended. Eskom ithi inethemba lokuthi uhlelo lokucisha konga ugesi luzomiswa ekupheleni kwaleli sonto. Iqembu umkhonto wesizwe lithi alikho nelilodwa ilungu lalo elizophathwa ngokukhethekile uma lenze okuphambene nomthethosisekelo. Leli qembu seliqale inyathelo zokuqondisa izigwegwe uDuduzile Zuma Sambudla ngemva kokuchapha ngenhlamba unobhala jikelele waleli qembu uFloyd Shivambu. Ilungu lesigungu esiphezulu saleli iqembu uDuduzile Zuma Sambudla uzobhekana nokuqondiswa kwezigwegwe kwangaphakathi emva kokukhuluma amagama alumelayo enkundleni yezokuxhumana ebhekise kunobhala jikelele weqembu uFloyd Shivambu. Iphini likanobhala jikelele weqembu ligcizelele ukuthi kufanele siqine isandla ngaphakathi kumalungu eqembu. Instance of Duduzile Zuma Sambudla, I would like to clearly indicate that disciplinary processes, internal disciplinary processes are in progress. Mbugcizelele ngokuthi uAdvocate Busisiwe Mkhwebane uyena ngomgqugquzeli weqembu semthethweni eMpumalanga. Convener of Mpumalanga is Advocate Busisiwe Mkhwebane, as per the decision of the national officials of the
National High Command of the President. So that is the convener of Mpumalanga. Ewathi bayibheke ngabomvu inkulumo yesabelo mali kaNgqongqoshe wezimali mhla zi-12 kwezokwethwasa kulandela ukuba ihlehliswe ngesonto eledlule. Sihlalo wekomidi elibhekele umnyango wezokuxhumana ePhalamende ukhusela Diko uthi sebekhuthaze uhulumeni ngokuthi aqhamuke nezinhlelo ezibonakalayo zokuthi uzokwenza kanjani ukweseka ukusebenza kweSABC. Ikomidi lasePhalamende namhlanje belihambeleke ekumkhulu leSABC eAuckland Park ngenhloso yokuyibonela ngesimo esiqhubekayo kule nkampani engumsakazelo womphakathi. Usihlalo wekomidi ePhalamende ukhusela Diko uthi baziqonda ngokwenele inselele ebhekene neSABC ikakhulukazi odabeni lokuxhaseka kwayo ngokuyimali. Ukuhoxiswa komthetho sivivinywa obuqukethe ngendlela zokuthi umsakazelo womphakathi uzokwazi kanjani ukuthola ukweseka ngokwemali, uDiko uchaze njengokunye ongalimaza kakhulu iSABC uma uhulumeni engangeneleli ngokusheshsha. If you look at just some of the stakeholders that we brought here today, part of the conversations we've been having is if the National Treasury is being obstinate, and I'll use that word, is being obstinate in ensuring that it appropriates government funding to the SABC, what other options do we have? We did invite the National Treasury here today because we needed to understand that if this public mandate is not funded, where is it that they think the SABC is going to get the money? Ibhodi lengamele ukusebenza kweSABC lithi zinkulu inselele elibhekene nazo noma kunjalo likholelwa ukuthi selenze umehluko selokhu lithatha intambo. We are obviously worried about the lack of progress on the resolution of the SABC bill, which fundamentally must address the funding model of the SABC. We are concerned about the lack of progress on the policy environment, the white paper, which must assist also in equaling or leveling the playing field with those who are competing with us, especially within the OTT platform. Ihhovisi lomgcini mafa belimenyiwe ikomidi lePhalamende ngokuba ingxenye yohambo lwanamhlanje eAuckland Park nokho aliphumelelanga nokukholakala ukuthi kubangelwe ukuba amatasa kwalo njengoba lisazama ukuxazulula ngeenkinga zesabelo mali isigcine sibhuntshile ngesonto ledlule. Inkantolo yemantshi yasePitoli ilihlehlisele umhla zi-3 kwezokwethwasa icala lokusolwa ngokubandakanyeka esigamekweni sokushaya nokuhlukumeza esenzeka endaweni yokucima ukoma iZanzu ePitoli. Lo msolwa wakhalelwa amasongo asigonyela eyovile eGoli ngesonto ledlule. Old Congolese national, which is a male, appeared briefly at the Pretoria Magistrates Court. He is facing 8 counts of compelled sexual assault and 6 counts of assault GBH. This matter today was postponed to the 3rd of March for bail information. So basically what that means is that the state, we still need to do an identity parade of some of the victims that still need to identify the accused. And number 2, the state also needs to verify the documents that he handed in court to verify whether indeed he is legal in the country. Isigcawu esiqaphe ukuyiphatha kwamajaji namhlanje siqalise ngesithangami sokulalelwa kodaba lwejaji elisamisiwe esikhundleni uMusha Parker. Ijaji libizelwe phambi kwalesithangami ngokwezikhalo ezafakwa abehlulela abayishumi base-Western Cape kanye nesigungu sabameli baseKapa. Ijaji uMusha Parker libhekene nezinsolo zokuqamba amanga lifungile nezinsolo zokuhlaselwa owayengumengameli wamajaji eWestern Cape uDokotela uJohn Hlophe oswachithwa ke esikhundleni. Obeqamile kulesithangamo osukwini lwasolokuqala istatement esifungelwe sejaji uMusha Parker lapho elalibike khona ngeinsolo zokuthi lake labanjwa ngedlozane ngowayengumengameli wamajaji eWestern Cape ngaleso sikhathi uDokotela John Hlophe. Lesi khalo safa kwamhla zinga-25 kuNhlolanja ngo-2019. Owethule ubufakazi ekuseni namhlanje ijaji uDerek Willie okunguye washicilela phansi isikhalo esabe sifakwe ijaji uParker. At the time that he deposed to this affidavit in front of me, he brought a key along, which was the key which he said broke when he fell down against the bookcase that houses some of the legal books in his chambers after he had been struck by the Judge President. Ezinye insolo ezibucayi ezibhekene nejaji uParker ngezongethembeki nokugodla imininingwane ebalekile engaphansi kwesifungo.
Isigungu sabameli baseKapa sithi wehluleka ukudalula ngesimo sakhe esiphathelene nezemali enkampanini ayesebenza kuyo phambilini. Council's submission is that the respondent's conduct described is incompatible with or unbecoming of the holding of judicial office. Thangami kuguqele umhlazi ngama-29 kuMbasa lonyaka. No, we have got Mbukelisa siqu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi we still have many students that are at home now because they don't have accommodation. They can't just come back to the university to study because they don't have a place to sleep. Ayikalawuleki namanje inkinga yokwentuleka kweendawo zokuhlala abafundi kwezinye izikhungo zemfundo ephakeme kuleli. Siphinde sikwamukele mbukeli kanti ke asikukhumbuze ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube ungena kuzo nje uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani ke uzoyithola ngomnjalo bazo. Kanti ke mbukeli mangabe sibheka udaba lwethu ebesitheke besithe Eskom lihlehlisele esigabeni sesine uhlelo lokucisha ngogesi ngentathakusa namhlanje lisuke esigabeni sesithupha ebesimenyezelwe izolo. Mbukeli njengamanje undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi wethula inkulumo emayelana nesimo sesifundazwe ethu. Ake sicosheke bukhoma inkulumo yakhe. When the music changes, so does the dance. And I want to thank our provincial commissioner for this new approach and the Madam Speaker, our efforts of appointing wardens, establishing an air wing with 3 helicopters, introducing panic buttons, and painting our province with thousands and thousands of CCTV cameras have already started to yield results. The latest crime statistics released by the Minister of Police a few days ago indicate a decline in major crimes in our province, even though the numbers are still high. But the mere fact that there is a decline on major crimes is an affirmation that our investment is indeed yielding the necessary results. Once more, I want to thank our provincial commissioner and his team for always working with us. Sisekuloke udaba lenkulumo kandunankulu Lesufi ake sixhumaneke nomethuli wezindaba zesiZulu uDawood Phungula khona le enhlokodolobha yakuleli eTshwane. Dawood Mdlovu sikubingelele sikwamukele indaba zakusihlwa sesithe ukuyixosha kancane nje inkulumo kandunankulu engabe wena njengoba ulapho ikuphi ongathi nje usuku wezindaba ze-SABC sikhona ke nakanjani la eTshwane lapho kuqhuma khona inkulumo kandunankulu wesifundazwe sakhona la eGauteng uPanyaza wakaleSufi sazi kuningi kade kulindelekile ukuswela namhlanje ukuthi akhulume ngeingqinamba isifundazwe esibhekene nazo aphinda belt ngabe iziphi izinto ezinhle ezehlele isifundazwe sakhona la eGauteng. Sazi ukuthi ke into yokuqala abantu abangade befisa futhi ukuthi ukuzwa ngayo babefisa ukuzwa ukuthi ingabe bakuziwa kumathuba omsebenzi njengoba entuleka kangaka ngabe kuhamba kanjani. Uqale ngaloko udaba ke lokuqeda iunemployment ikakhulukazi njengoba sila endaweni ebizwa ngokuthi iThases ene garage lokukhanda zona lapha izimoto uvezile ukuthi le ndawo selokuyakhiwa ikwazi ukuthi idala amathuba amaningi omsebenzi ingagcini nje kuphela ngokuthi idala amathuba omsebenzi wadalela abantu kodwa futhi kwazile ukuthi ilekelele kanjalo nosomabhizinisi bakhona la endaweni ukuthi bakwazi ukuthi kube nemisebenzi abayitholayo la ngokuthi batholeke amathenda. Akuphelelanga ke lapho ngoba ke uphindwa wathinta enye into ebaleke kakhulu eseke sezwe abantu bekhala ngayo indaba yamanzi. Abantu bakhala kakhulu kulesifundazwe saseGauteng ngamanzi and uyavuma uthi impela ikhona inkinga ekhona uma kuziwa lapha ekutheni abantu bakwazi ukuthi bathola amanzi. Uthi ke ngalesi sikhathi noma kulonyaka esikuwo kanye unyaka ka2025 akumele ngabe kusayinto abantu bakhona la esifundazweni abakhala ngayo leyo. Okunyeka akubalulile uthinte ke indaba ke
ngitshotshwa kweintambo zikagesi siyazi ukuthi inkinga kakhulu kusona lesi sifundazwe so uyasho ukuthi nako lokho bazama ngakho konke kusembandleni nokuqinisekisa ukuthi izindawo ezidayisa izinsimbi nezintambo zikagesi bayazivala ukuze labantu abadayisa baye ukuthi batshotshwe izintambo bayodayisa kuzona ke lezi indawo akupheleli lapho ngoba ke kuningi ke nokunye okulindelekile ukuthi akhulume ngakho osukwini namhlanje singakhuluma ke nangezindlu zoxhasa abantu abaningi bafisa ukwazi ukuthi yena undunankulu ngabe uzothini mayelana nabantu ukuthi bathole izindlu zoxhaso kungapheleli lapho kanjalo kisho abantu abahlala emkhukhweni ukuthi njengoba kunemkhukhu engaka noma kunemjondolo engaka kulesifundazwe sakwaZulu saseGauteng ingabe yini into ahlela ukuthi ke ayenze ukuqinisekisa ukuthi ke iyaphela imjondolo kusona ke lesi sifundazwe sakhona ke la eGauteng kuningi ke nokunye abantu abakulindele ngabomvu abafisa ukuthola ukuthi ngabe kuzo hamba kanjani ngithi nje ake ngibuyisele kuwe lapho e-studio eAuckland Park. Ayikalawuleki namanje inkinga yokwentuleka kweindawo zokuhlala abafundi kwezinye izikhungo zemfundo ephakeme. Abaningi nje abafundi abasezikhungweni zemfundo ephakeme abathole kanzima ngenxa yokwentuleka kweindawo zokuhlala. Inyuvesi Stellenbosch ingesinye sezikhungo ezikhungethwe yilengqinamba. Find students who are academically eligible, who are doing absolutely exceptionally well, but they do not necessarily have, the financial means of staying in a university residence or paying for the academic year 2025. Kusenjalo inhlangano yabafundi saSikhethwane ithi iqale uhlelo lokuzama ukuqinisekisa ukuthi bayasizakala nabanye abafundi abangakayitholi indawo zokuhlala. Residences who believe that we are going to champion this issue is not going to be very difficult. Residences, they are not even full, so they have all the reasons to give back to the community. Those who do not want and they do not comply, they are going to be closed down. Iphini likaNgqongqoshe wezemfundo ephakeme liveze ukuthi libe nenguyazana nabaphathi beNSFAS mayelana nalo lolu daba lwenkinga yeindawo zabafundi zokuhlala. I had a long meeting yesterday with the senior management at NSFAS and to get certain commitments from them. I've also raised some of those issues with our Director General at the Department of Higher Education and Training. Uhlelo lokufunda ezikhungweni zemfundo ephakeme seluna amasonto amathathu liqalile. Silindo kuhle ngidi endabeni ze-SABC. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uNobuhle Nkabane usejube ithimba elizokwelekelela bonke abafundi ababhekene nenselele yokubhalisa kanye neyokuthola uxhaso eNyuvesi yaseMpumalanga. Ungqongqoshe uvakashelele eNyuvesi ukuyohlola isimo sokulungela unyaka wezifundo ka-2025 nokuyilapho ke efike waphoxeka khona. There are institutions that are operating in this fashion. West, because as the government, we take education serious. It is our apex priority. So when I arrived here, I was expecting the university to take us through the state of readiness as well as registration, but the report was not ready. I don't know for whatever reasons. And the VC, unfortunately, is not in attendance, and I don't know what is the reason. And there are also governance challenges that we've been working on as the department. There will be consequence management. We are not going to just leave this matter just like that. Mbukeli umhlahle wesimo sezulu uzolandela ke nesangoma sezulu. Sanibonani nangumhlahlo wesimo sezulu sakusihla kanjalo nakusasa kulindeleke ihlambi zemvula eyinamandla ehambisana nokuduma kwezulu esifundazweni eSelimpopo engxenye esentshonalanga yakhona kanjalo nasengxenye eyiphakeme elapha esifundazweni esise Northwest kwehlele eFreestata zindelekile ihlambi zemvula ehlanzeni kwehlele njalo ogwini olwaZulu Natal kanti engxenye eyilapha ogwini olseningizimu kulindeleke ihlanjana zemvula amathuba amancane kakhulu emvula lebethe nje iqwaqwa ngamafu kwezinye engxenye maphakathi ukela kwesentshonalanga yezwe kanti ke kusasa kulindeleke umsinga obandayo lapha engxenye
eziseningizimu yezwe kanti ke esifundazweni ese-Eastern Cape okele ningizimu KwaZulu-Natal kulendeke ihlambi zemvula zibe namandla kakhulu ngasogwini kakhulukazi olapha e-Eastern Cape kanti lezi ihlambi zemvula zibe zibelesele njalo ke engxeni esehlanzeni kwehlele KwaZulu-Natal ngale kwalokho lebethe nje qwaqwa ngamafuleni ihlanjana zemvula phakathi nezwe okele entshonalanga yezwe sixolisa lapha ngeimvula engaba nobungozi ehambisana noduma kwezulu lapha esifundazweni eseLimpopo kwehlele esifundazweni esise Northwest zizindelekile lehlambi zemvula ngasogwini olKwaZulu-Natal imoya izoba namandla kakhulu ke ngasogwini olseningizimu ntshonalanga kanti lemimoya engasidale amagaga solwandle kanti ngekusasa lehlambi zemvula enamandla lindelekile futhi lapha eKopolokwane namaphethelo kanjalo nangasesifundazweni esikwaZulu-Natal engxeni eyiphakeme lemoya enamandla kakhulu ngasogwini oluseKapa ake sibhekeke ke amazinga okushisa aphansi kuleli lothi liphole lizebande kakhulu engxeni esenkabeni yezwe kwehlele lapha esifundazweni ese-Eastern Cape kanjalo nasesifundazweni esise-Western Cape Frendal ngo-16 degrees Celsius eVostile ngo-17 degrees Celsius zibona kakhulu ogwini oluseKapa ngo-19 degrees Celsius nakoluse George ake sibheka amazinga okushisa aphezulu kulindeleke ke ukuthi lithi ukufudumala ngasogwini olukwaZulu-Natal kakhulu ke ngasengxenyeni eyilapha ya eRichards Bay kwehlele esifundazweni lapha esise-Eastern Cape ngo-24 degrees Celsius lapha eMonti esifundazweni eseLimpopo 32 degrees Celsius ePhalaborwa lifudumele nje lizilishise kakhulu enkabeni yezwe ukele engxeni eyisentshonalanga singakho sanamhlanje sibikezele sezulu makuze kube ngozayo kaDlamini umntwana uthe Xabene. Sibonge kuMadlamini imbukelisi sibeka lapha ke besiphasele zona ngolikamageba kusasa bakhona ozakwethu neindaba zolwimi lwesiXhosa nibe nobusuku obuhle nisale kahle.